Lapha-ke bukele sikuphathela amazwibela ka-live obukade uqondene nentokazi uTamara, intokazi lena etrenda kakhulu laphana ngokuthi imela abantu besilisa ogcina kwehliseka isithunzi sabo sehliswa abantu besimame egameni lothando. Njengamanje-ke kulo live sibone ngempela lo live uhanjelwe zinsizwa namava zizosupporta yona ingane lena ekubala khona oPapa G, oMavavu Mfokas Khakhane, osiqiniseko Mfoka Mvilase, Siyamyeza kuyona insizwa-ke ephusha lo mkhankaso. Lo mkhankaso uhambisana nokuthi nentombazane ivikeleke, izuze noma kube khona okuthile exhaswa ngakho ukuze iqhubeke igqugquzeleke ekutheni imele abantu besilisa. Lapha-ke mbukeli kubonakele nomthandeni igcomelisho Mfomanqele bevela kona lo live betshengisa ukuseka omzukulu umfoka Zulu nabanye nje abanye. Njengamanje mbukeli sifuna ukuthi uthole ukuthi ngabe yini intokazi lena egcine ichaseka ngakho njengoba kubonakala ukuthi ezophepha ziqinisiwe uMavavu Mfokas Khakhane ngeteam yakhe yonogada oPapa G baneqhaza labo nabanye omthandeni bashayile imali njengoba bekushawa nendishi. Kuvelile ukuthi kugcine kuphuma nezinye izinto ngaphambili ama-iPhone abiza ngaphezulu kuko 40,000. So mbukeli njengamanje sicela ukuthi uthole ukuthi ngabe iziphi intokazi le izinto ezitholile, kanti futhi ngabe imalini egcina ishayeka kwindishi ephumile, ngabe igcomelisha likhiphe imalini. Konke nje uzokuthola lapha ku live. Wena-ke uyosubscribe ulike ivideo. Asingakhulumi ngomlomo. Icampaign umkhankaso usukile ubani nobani uzoba nethuba. Yikho nje kuphela ukuthi ngabe live ngoqale early kunezinto ekade zingiphazamisile kade ngibhizi nazo. Kodwa sithi #Team Tamara. Singakhohlwa ngani zakwethu nansi account ama 10 rand nje kuyadepositwa lapha nabafethu. Senza umehluko, we make a difference. Hey malume kwazi kwakuningi bafethu. Naze nangiphakamela ninangazi. Naze nangiphakamela. Hayi siyaphusha abafethu. Tamara yabona masithinteka umncane uxolisa wenzani yonke into noma mhlambe kumele ukuthi content yakho ife. Hayi sebebaningi kakhulu abantu abafelwe icontent la kwa TikTok ngesimo sokubhulishwa nento kuthiwa ladies house nani yonke leyo nto le. Ngakukhohlwa lokhu bafethu. Sine interview nje special umacekeceke ukhuzini, sine license konke nelena siyakhona mawukuthi ayikho. Sine 16 Pro Max into close to 40,000 rand. Angeke sikhohlwe into ezikanjalo ngapha sibhizi namhlanje sifuna ukuhlanganisa iTez. Usathane uyojabha bafethu. Kanjani lokujabhisa usathane le? Hayi yaqala ukwenzeka le. Iyaqala ukwenzeka lento. Yeah. Ngiyacela ngandza kwethu sonke sivele, ngiyacela ngandza kwethu cela niphinde nijikjele F1 jikjele account sivele lapha F1 account ukuze sikwazi ukuthi le mali silala ifikile ku 20,000, 10 rand, 20 rand, 100 rand, 200 rand, 1,000 rand, 300 rand, yonke imali umuntu anayo ekhona. Wozani bafethu please, wozani asiye nakho. Ngiyakubona lapho Njabulo Gianni, Njabulo Qiniso, Haye, Njabulo Mazibuko, ngiyanibona lapho madoda, talent ngobese, ngiyanibona Mkhathini, Snacks Pungose, ngiyanibona Ernesto, Khuphuka Mkhunu, Qalilinqi, Simangaliso, Nqovela, wozani madoda kulungile. Shaba banene lokho ziyahephena ziyakhuphuka la kufanele. Ngenhla kwakho Mfoka G nobhuti omdala lapha efuna ukumbingelela. Uthi Mavavu. Awufanele le moto esekhaya. Cabanga into asebhizi ngayo lapha eceleni. Umkhankaso Tamara khona uphephile, Tamara uphephile khona ubhekile. Yeah. Ayiba. Uthi Mavavu siyakubingelela sawubona. Sanibonane bahlali base South Africa. Ubhuti Mavavu lo. Sawubona bhuti Mavavu. Awu mba wami uyaphela. Ngiyaphila. Hawu. Hayi lo. Bhuti omdala uSikhakhane cabanga ukuthi ungaphakathi la kwilentozana kwipanel sengabe ngayokucinga lapha okulanda khona. Wafuna ukuzongifaka ekukhulumeni nje kodwa bafethu nenzani.
ngeke phela bhuti omdala ukuthi ngikunxenxe ungithembise ukuthi sikhona bese futhi kuphinde futhi umuntu engisuke ngimethembile. Futhi ubongani mfowethu uyaphila kukhethekile lo ngaganga ngathi ngizokubona. Agcina ngenzekanga. Bhuti wami ngiyaphila kunjani kuwena? Hayi sikhona nyanda. Siyabonga bhuti wami, siyabonga kakhulu. Ngiyabonga uphile nje mfowethu. Hayi siyaphila. Sizobonana bhuti. Cha bafowethu mina ngiyayizwa inkulumo yenu. Umuntu usethegwe kakhulu kulezi inkulumo kaSisithamara. Bhuti omdala. Hey mina kodwa manje phela mina angithi angifani nani. Ngokucabanga. Ngoba nina ngicabanga ngalendlela yena nami ngicabanga leyami emfishane okuhlulwa isikole. Awu. Yeah. Ngiyayithanda indlela uThamara akhuluma ngayo. Kodwa ngiyibona futhi kuveza ukuthi kahle kahle thina abantu besilisa sibuthakathaka kangakanani. Bhuti. Ngoba uThamara ukhuluma into eyiqiniso kulabantu ke abacindezelekile mhlawumbe abanye baba bangaboni noma abanye abayizishosha. Kodwa nje umuntu uphila kahle nje uhambayo njengami ongaxoki indawo. Inkulumo kaThamara akukho la kufunakala athi ajabulele khona inkulumo kaThamara ngoba phela ufuna isize yena ngento emcindezele. Why kufunakala bese uthi azosizwe uThamara. uThamara inkulumo yakhe inhle impela kodwa inhle kubantu engibone ngathi abafani nabo bonke abantu. Why nina madoda mina ngibuka ubuyikhi bethu thina abantu besilisa qala inhle impela inkulumo yakhe kodwa ngeke vele ningayincoma nishayile ihlombe niyenzeni inkulumo kaSisithamara kodwa ngeke izinto isebenzele ngoba ninamlutho niwiki nina abantu besilisa. Ukube ni strong inkulumo kaThamara ngabe vele inifica niyilwela nina ukukhathazeka kwini nongabikho right kwini. Kodwa ngoba vele ifika kubantu ababuthakathaka ayikho nje into lento ekhulunywa uThamara vele kuma nje abanye nje besaba ukuphumela obala bahluleke indlini labahleli khona. Kunjalo bhuti kunjalo. Manje uyabo bafowethu singayisupport mina nje abama ngathi inkulumo kaThamara support abantu abafana nami. Hayi mina ngayibhejela. Manje support abantu abafana nami abavela abawiki. Noma ngoba nje lama kuthiwa sinabantu aba 2000 abala. Mangaka abantu abayishaya isifobona ngokuthi hayi mina ngiyazazi ngineyintombi. Ngoba nina nisaba okokuqala nje nisaba abantu nisaba emjolweni ukhona umuntu ongasaba emjolweni yini nomjolo into ongaphela emjolweni uhamba kodwa niphathwa nivuma ukuphathwa odadewethu beniphethe nisemjolweni nabo nithi amafro. uThamara inkulumo yakhe inhle impela kodwa ifuna thina abantu esistrong hayi nina ngiyantshela. Nathini impela hayi nina besithule nje silalela besithega lapha nalapha hayi nina ise right nje ngoba ekhulunywa yini kodwa mayisifike kuthina noyibona futhi ukuthi izoba nomehluko kangakanani. Webhuti omdala into kanjena la bhuti usikhakhana akusiwona wonke amadoda ahlulekayo. Kuyiqiniso ngephikisi ukuthi amadoda amaningi bhuti omdala adonswa amakhala abafazi bawo endlini. Amadoda ake wanalo izwi. Ngicela ukulungisa la. Yes. Ngiyayixolela indoda edonsa umfazi ngekhala kunomfana odonswa umuntu ajola naye ngekhala. All right shuthi ngiphambanisile la ngoba isikhathi esiningi vele kuyajolwa kushadiwe. Kodwa ke abantu besifazane sebebe namandla ngaphezulu kwabantu besilisa isemjolweni nasemshadweni bhuti usikhakhane kuyinto efanayo iningi lamadoda liphesana nencindezi kunabantu ngiyaphika mina wemiyezi. Yes abantu besifazane akukho la abantu besilisa akukho la akuvela khona ukuthi cha umyeza siyambona impela uyalo ukuthi hayi le uyibona imcindezelo
kodwa umyeza sizwa mhla kuthiwa kukhuluma usiqiniseke ukuthi hayi abantu besifazane bayinto ethile bese shaya ihlombe lapho ke akasilizwe umuntu amnene akathi mina ngifuna nje ukuthi support senze webhuti ngila lapha engikhona yabona njengoba kunabantu abalula isandla abashadelwa yimina amadoda ngoba lento le campaign le isupport isupportwa abantu besilisa kakhulu kunezinsizwa kade yifaka imali emini engafuni ukuvelela obala ngesimo sokuthi isathi ukuthethiswa impela uyabona ke laba abangafuna ukuvelela yibo olwabisha impela ke laba abafana nani ke lapho nje labo abangafuna ukuvelela impela kolwabisha ke labo abangalungile tu ifuna vela yabona inkulumo kaThamara ifuna vela amadoda ifuna noma ngaba uyona indoda kodwa ifuna umfana nje o strong oyimisele ngokuthi ubani ngoba inkulumo kaThamara isiza wonke umuntu naye umuntu wesifazane iyamsiza kakhulu isiza bona kakhulu futhi nomuntu wesilisa iyamsiza kwelinye side ngoba sonke uyabona mhlambe la kulo life mhlambe akekho umuntu ongenalo iqhasha kubo yebo yeah uyabona ke njengoba kumaqhasha uyabona njengoba sonke sinamaqhasha nje makithi kukuthina ukuthi uyishuzela ukuthi wena uyathanda yini kwena ukulandela komnye umuzi lizokwebhana nelakwini ngo ngoba zoxabana maqhasha akuyona into ofuna uyitshelwe yimina ukuthi hayi ukubona 2 no 3 into ofuna uyidecide zonke izobusa sibane sisodwa uyabona manje uyabona ngabe ufuna leyo nto la kuyona into esengathi ngoba nakho wena awuyenzanga nami ufuna ngingayenzi mhlawumbe makuyi-choice yami yabona nje ngoba usuqale ukuthakhana wathi iqhasha sivele sekukhona lapha isiyonakele vele angithi lento ikutshela ukuthi akekho umuntu ongenaso isici esisegcekeni kubo noma umuntu ongenayo umuntu okhubazekile osegcekeni uthanda ungazenza msulwa ungayingcolisi ungenzani kodwa sonke siyalazi iqiniso ekufuna sibhekane nalo okufunakale futhi ngoba ngisho uma bethu engasho uma wami ukuthi akathandi ngiganwe iqhasha kodwa unamaqhasha mhlambe yena wazele asehlele ekhaya kodwa yena ufuna yogana bana amaqhasha yena engafuna kube khona lo muntu elizogana kwakhe yazi odadewethu abayisole nabo ngamaphutha abo wethu yebo bayisole ngamaphutha bangathi manje ukhona laba athekwa khona ngamaphutha abo bona bese befuna ukuvusa umhlwenga ilento ezokwenza ukuthi abantu bafune ukulwa bafuna ukudefenda uyabona nami njengoba belwa nje odadewethu ngiyamsupport uThamara kodwa abathule futhi ngiyamkhuza uThamara hayi Thamara uzoqinisa yakho uyabona hayi mina ngimi naye Thamara bafowethu le team le ngiyayithanda le team entsha bafowethu ngiyithanda kakhulu le team Thamara bafowethu anifake no 10 rand ngokukhulu ukuphuthuma sizomeseka sizomsupporta ngoba akushoyo kulapha noma ubani kodwa funa wazi ukuthi intombi yakho uma wengane yakho umuntu omfice mhlambe kade uma wengane yami useyintombi yakho mayelwa kushuthi akakabi nayo nembeze enhlizweni yakhe akukho la isola yebo ngephutha lakhe ngoba yena ufuna ngabe uthi ukuba ngiphosekanga kulesiselo ngabe lemvimbi iphuma emva kwami futhi sorry kancane ngike ngathi mangiyithinta indaba kaThamara ngase ngiyabheka ukuthi amehlo enze njani ukubona khona la endlini yikho nimduzu ngase ngibona ukuthi hayi usuthi khamba kahle ngoba nalo live ngokubambe khona la endlini nje usengishiyile uyolala hayi ukuthi ngise toilet ngisendlini ngiyabonga yabona webhuti isikhakhane kunento ivezayo la ukuthi akekho umuntu ongenaso isici kubo isici seqhasha iqhasha intombazana mhlawumbe ezalele ekhaya
and into oyivezayo bhuti omdala ukuthi kahle kahle kuyiphutha akulifice kodwa ngandlela thizeni kodwa kuba sekhaya usuzolisana nomakoti bobhuti bakho ngoba u-anti wena ongakwazi ukuhamba ekhaya noma u-anti wabanenhlanhla waba uthisha ngesimo sokuthi mhlawumbe ubhekele ekhaya but sekumele ukuthi ulisane nabantu abazovusa umuzwa la ekhaya kuyiphutha leyo nto kuyisici leyo nto leyo ngiyayizwa lapho bhuti sengiyayihlaziya nje ngiyibhekelela ngiyibeka sobala ukuthi kahle kahle uthini kule nkulumo le kunjalo mina ngesingami ngisho njalo kodwa akusho ukuthi ukucatshangwa yimi bonke abantu bazocabanga kanjalo kungenzeka nami ngicabanga into errong bhuti ngaba bhuti lento enkulumo oyikhulumayo ngaba kusilona ihlazo noma ngaba akusikhona ukuthi umuntu osuke ezalala ekhaya ngabe intombazane iyazivusa isibongo sakubo ukuba ukuzalela kwayo ekhaya kwenza mhlawumbe i-contribution noma umehluko omuhle ekhaya ngoba intombazane ayizivusi isibongo sakubo noma idlulile emhlabeni yadlulela kubo akusiyona into eyisibusiso leyo ngoba angaze ngizwe mina kuthiwa sibiza la ekhaya u-anti usibanibani owahambe ukuthi owayehlela ngaze ngiyeza ake sigudluzeni nje kancane mfowethu sithathe njengokuthi umuntu osuke engenawo amandla imoto entsha nemoto used ayifani ama price store yeah ufuna umuntu akuzwe kabi lokho engathi khona umuntu engisho kanjalo nathi bantu besilisa ngokuntuleka kwamandla kungenzeka ngempela umuntu abone ukuthi yabona ukuyoqala into entsha ezongihlula endleleni ungcono ngiphele khona la endleleni ngoba khona la esengihlangabezeke khona bhuti omdala omunye umuntu ngempela uthola ukuthi bakhona abantu bafowethu ngeke sisikhohlisana bakhona abantu abatholakale bebuya kwabanye abantu kodwa bayakhila imizi khona iyaphila kunjalo bhuti omdala kunjalo yakhile futhi imizi engeke isawa siyobuyiswe nje okunye ngesinye isikhathi umuntu wafunda emaphutheni akhe loyo noma wazi lapho khona abanye abantu abangakawabona amaphutha abathi nje mina ngeke ngize ngithandane nobani ngoba ukuthi lento ke ngibona ngathi usisi uThamari yona ayilwela kakhulu ukuthi why is comparing hey kuyasinda iqiniso alinayo indawo and iqiniso into engathandeki abantu besifazane banenkinga nje iningi labo hayi bonke banenkinga yokuthi ngale nkathi makuvela into esukuyiqiniso imimoya iyaphakama umuntu nje uzondiwe kuba umuntu ukhathalela into yokuzondwa ngabe kwalo live noma lemkhankaso lophushwayo ngabe uyinto engekho futhi omdala manje ngoba ke mawazi ukuthi usungakweleta umuntu kulabo bantu laba suke bengaba nezinkinga ayi kubalekile iqiniso lohlezi liqiniso futhi angeke sikushumayeze even naseyinganeni ezizayo ukuthi zibe ephuthene lodwa lehlakalo lo dadewethu noma ephile ngokuqola angithi enye into omiyaze kufunakala uyibuke bangaka abantu abakulo live 5300 nithe abantu abasupporta inkulumo kaThamara isifiso seneproposal ukuthi kudonate ngamalini for ukuthi siyayisupport inkulumo yakhe bengicela ngacela bhuti omdala kubantu abangaphezulu kwa 200,000 abalandela uThamara ngacela at least nje u10 mawubuka ke njengoba imali nithe 13,000 ukhishwa imali 13,000 abantu abangaka u13,000 akuzwa bhuti ukhishwa abantu abangaki u13,000 u13,000 ukhishwa abantu I think abantu abangaphansi even ngazi noma 300 yeah 1.3 yeah ukhishwa abantu aba 1.3 yeah ngithi uyayibuka ke lento ukuthi ikutshela ukuthi vele la kuyakhohliswana ubani umuntu ongathiwa kana uthi lada wafakela umuntu mayethanda eyizwa ukuthi inkulumo ekhulunywa la iyamthinta iyamseka yazi webhuti mina kodwa yazi ukuthi Mboma into enginye ngiyibonile ukuthi kuma viewers abantu besilisa babaningi kunabantu abesifazane vele kade belwe mina be against abanye bazolalela I'm looking for ama screenshot abanye benza ama video ngiyazi mina ukuthi yini yenza bangabi baningi abantu besilisa
ukuthi bayizihlamba. Account bafowethu account. Uyabona njengoba kuningi abantu besifazane nje la bazogada amadoda abo ukuthi akhona. Hayi ngiyabona ukuthi utheni. Zihlamba. Iyona nto nje le. Hey man. Ya uqinisile la. Webhuti usikhakhane ithuba bengilivulile ngoba ngifuna accommodate wonke umuntu. Ngathi akuze kushaye umhla ka3 enyangeni ezayo. Ngesimo sokuthi wonke umuntu iaccount bafethu bayecela kuma comment ngesimo sokuthi wonke umuntu akwazi ukuthi alingasho ukuthi yena wasala noma wayefisa ukuthi ngiyazi ukuthi baningi abantu asebethola ama intimidation amadoda amanye afaka imali esithi engafuni ukuveza ngesimo sokuba yilento lekade uyisho kebhuti omdala engakwazi ukuyibiza nelentozana nesimo sokubhekela kwesimo nje esikhona kodwa ke basazoba nethuba ulive ngiyazi ukuthi bakhona abantu abawurecordayo and usazopostwa nakusasa naphambi kwakusasa umkhankaso wonke sifuna ukwenza ube successful ukuze kungavalwa abantu imilomo kwavela ukhini ishandu la bamncikisela bhuti omdala bamncikisela ngecareer yakhe Yeah. umcineka akasakwazi ngisho nanokukhuluma kwakukhona abantu ababizwa ngomamthembu nezingane ukuthiwa olindi nani kunabantu abanye abangenayo imisebenzi ngesimo sento ebizwa ngokuthi angiyazi kahle lapha ku Facebook ngokusebenza isithuwa yini i-ladies house so uyabona ukuthi kwanohulumeni uyacontribute kakhulu ekuthebeni ukuthakatha kwamadoda abanye besabisa uThamara la bembuza ukuthi usebenza bafuna ukwenza ini ngoba befuna ukumbhoya Mina ngeke she mina ngeke Ufuna ukwenza petition. uThamara vele sisazocheck ukuthi la asebenza khona kumfanele la asebenza khona bafuna simthole umsebenzi. lokho sizokubheka kodwa ke baningi abantu yabona nje uma ngathiwa mina njengomyeza bengumuntu ovela ku television ngabe namhlanje bhuti omdala ngabe bengizovuka ekseni ngibizela i-disciplinary hearing ngesimo sama comment kuyishow mhlawumbe kuzokuthiwa bengiyiprogrammer noma mhlawumbe bengiyipresenter noma mhlawumbe ngu-director wayo if mina ngumyeza bengumuntu mhlawumbe oyi-event organizer ngaba ngikwazi ukufika kanjena ngizothi ena ngime umkhankaso ukuthi uThamara akakwazi ukubhekelela akakwazi ukusupport ngaba ngikwazi ngesimo samandla embokodo mayihlangene ikwazi ukuphushana ngento umsangano noma into abasuke bethi abayithanda ngaba kwenzakala yonke leyo nto leyo Ngenxa yobuthakathi asisho ukuthi ubuthakathi bawo lembokodo ngoba eyintweni nengqondo abayiphuma onke lama campaigns kodwa eyintweni ezobuthakathi nezophuca omunye isinkwa yilawa okubonala khona lombokodo babo lo kokunye lezi ihlama lezi kade ishow mavava lezi zamadoda lezi bafowethu elendaba ukuthi nizolokhu nime emva kocherubeni laba lokubenincikiselela isona sikhathi lesokuhlukana nenja lahla inja njengamanje kuhlukana inhloko nesixhanti umuntu okuyena yena usayida noThamara ongahambisani noThamara mnyeke kusase manje ngoba vele lo muntu akakulethele lutho empilweni udoti leyo nto leyo imbungulu ezokuncela igazi mushiye lo muntu okhomba ukuthi uagainst uThamara muyeke kuyimanje nami ngiyamnyeka lo ngiyamnyeka sengimbonile benikhuluma bhuti ukukhuluma Cha bese isiqiniseko sakhuluma. Cha besifuza isiqiniseka nawe naye lo muntu obanayo ngathi nawe uthi uzomyeka. Bamewethu babemyeza nawe bamavava malume maqwabe nawe isiqiniseko papa G bengisacela ukuhoxa kancane ngoba ngiyavuka ekseni bengisacela ukukhuluma kodwa cela ukuthi weThamara cela ukuthi uhambe ngo10 25 minutes uhambe ngo10 bese uyophumula usekhona cela uhambe ngo10 siyacela ukuthi uphume ngo10 nathi live sesizovala vele siyaphuma sinalanga lonke
ne-update yonke abafowethu abade besafisa ukuphusha cela ukuthi baphushe kokugcina as little as 10 rand Tamara cela ukuthi uphume ngo-10 lana ngizokuthinta eceleni ngezinye izinto zama-update futhi usikhakhane lana ku-live sesibe nenhlanhla sathola uTamara ilayisensi yamahhala ehamba ne-learners ne-license drivers license i-iPhone 16 Pro Max close to 40,000 rand special interview okhosini ngiyakukhohlwa kwesifo ukuthi yini so mana-ke miyazi mina angifuna ukulala ngiyikhohlisi yes futhi ngiyizwile elayisensi yes ebiqhamuka umkhwenyana uMasango ngayizwa Pro Max eqhamuka kuPapa G ngoba uPapa G ngimuzwe ememezela futhi umuntu wakhe azusohupha uPapa G masingasayitholi leyo Pro Max ngizobe ngikhona la ku-live umcimbi wamatshitsha ushaye Papa G umcimbi wamatshitsha ushaye Pro Max sesiyazi ukuthi siyitholakele angazi phela komcimbi amatshitshi ugadwe inkampani yakho kodwa-ke mana ilokhu uzile vele kuthi abantu abangene mahhala imali ikoleke njengoba kade ngiphumile nje nala kwi-call ngiphumile ku-WhatsApp umthandeni la bengifonela wathi angi-announce naye lapha kade faka u-3,000 kuTamara ngoba bethi angimsendele i-account uyabona ulive ngalungela ku-live uManqele umgqamelile kade siyabonga umthandeni uthi naye angisho ukuthi nawe uyasupporta kakhulu manje uyanqena ungena ku-live kwenzakalani kahle kahle bafethu abantu abaye kumkhona kodwa kahle kushiwo igama lakho kodwa uyanqena ungena ku-live ihlupha ibuye ibuyele akafana legenge nobhontshisi eqolo la uyithola khona kushawa khona amadoda isayita nabafazi enginyanyisa kanjani Tamara baba ngizosho nje mina okunye okuthe kuhluka yabona-ke nje usunale content onayo sengathi-ke mase kuyophela unyaka sesikuze usukhuluma indaba zepolitiki kanjani manje ungasixubeni indaba lokho nje yebo usunabantu ababona ukuthi basebenza kahle abanye basebenza wrong hayi ngoba angeke makwaqala leyo nto Baba sizoyinikela ezandleni zakho masiya interview sicela ukuthi Gado uwe siyocela ukuyinikela ezandleni zakho uze eThekwini bengayigwangani baba mfethu aniphendulanga ukuthi ubani lo obe request ukuthi nginganize kwi-interview okhosini hayi uthe ngamjustify zokusendela kwaThapha bazomniza I think it's Friday uzonginikeza uhlelo lakhona sengenesho nje ukuthi amanga leyo nto wesikhakhane umtshele lo muntu ukuthi asifake uyabona njengoba singalidlali nje ibhola ngoba asifuni into ezosimaka isikhakhane mina ngoba lo live ukhona bhuti omdala ngizoku-update futhi naseceleni konke okushiwo nokuya ngiphinde ngingene mina kulo live wenu ngibuye nithukane nini cha bhuti omdala akekho umuntu okwasebenzisa inhlamba lana ngabe futhi sesimblokile ufuna zabe khona ngcono ukuvikela kunokwelapha bhuti kulokho mina ngizoba yigadi laleyo nto leyo ukuthi khona abantu abamenshina umsakazi la ngoba khona abantu abamenshina umsakazi la ngoba la bebone lo deck hambe commenta kwinto kaTamara uthi uyamsupport uyo text enokuba no producer umnikeza isikhathi uthi uzombiza nini kahle ubize kodwa ilokhuzana kaTamara interview kaTamara ikhona bafuthi nathi sikhona izobe ilandelwa yimina ngemva kanje kodwa mava yena ufuna iqapha ingane ngaphezu kwalokho bhuti ungakhuluma bhuti kuthi phela mina uTamara ngisengamshela nami ngimjolise njengodaba hayi bhuti ngiyajolifana phela mina ngidlali kanjalo
Yabona phela cha Mboma mfowethu mawungafuni ukumgada uThamarisho mawuthi awufuni sigadele yena hawu yini ka oji bayazi imgudle ifuna bayilandela kunankinga Mana wesikhakhana Hayi yabona isiqiniseko wathi lalela isiqiniseko. Once wamfaka kulo mic ukhuluma ngemgudu. Lalela ke kunensizwa lapha esenza office lakhe ayedlali kanjalo. Hey, ithi my coach uthi ubuze kuyena but uthi manje Jim ufuna ngehlisa imali ufuna ngenze njani? Shutha ngehlisa ama security phela ke uma ufuna ngehlisa imali bayithi imgudu imuntu ayazi. yabona hayi oji akuyona inkinga ungathatha ngishe yami igeng uhambe nayo mabe ukuthi kunento edinga ukuthi uhambe nayo akuyona inkinga lo angisho ukuthi into ngazi wesikhakhane ngoba uThamara uke wakuveza ukuthi nayo uyiqhasha uthini ngalokho akunankinga mina mfowethu sengikwenzile okuhle sengifaka noma yini emgodleni wami ngobona ekhaya bafethu mina phela wamiyeza yes but mina ngisenalo ihlazo mina angisenalo ihlazo sekuthiwa nje kodwa le ndoda ibisixakwe yini kukhulunywa kudlule kuhlelwe phakathi kwesithathu ngela mnake indoda phela ayikuthi Uyasho awuceli. Uyasho wena babamavava usaceli manje usuyasho usuvele wenze. hayi mina siyabonisana sihleli phansi sikhulume lonto esivumelana ngayo kuthathwayo kushiwayo kuphela hayi angisenahlazo nje mina angisenahlazo mina Hayi bani. Bubhuti usikhakhane ngokunye nokunye bafethu uyashaya u10 manje lana sesiyaphuma la ku live angithanda ukweqa isikhathi wathi usikhakhane ngelilanga sinaye ku live wathi sibona soko mahlalela sinemsebenzi yethu eminingi ngabe esibhedlela wakusho kwacaca wathi yena akafani nosiqiniseko Omavava yazi umavava kusamele sithi ukushayana sishayana lelonto yazi wangedlisa isithubi yazi wangedlisa isithubi ingawuvushana nami mina ngabhenwe kushaneni nomuntu uThemboshe Sihleli malini madoda Tamara? Imalini sihleli kuyona manje. Yazi umboma akafuna ukufaka kusafaka abantu uzogcina sekugcineni. Yazi uzovala umcimbi sesekhona malini. Umboma sinayo Tamara buya lana sekhona mali umboma uyazi phela Jimmy mina ngifaka isignature Hayi mfana ngiyakwazi nje ukuthi ungafaki manje bazovele bengafaka abantu ngcono basezivala sekugcineni hayi. yabona Vele zofaka isignature wonke umuntu mase yasaba no10 rand wakati 10 rand ubalekile. Angibakhona umuntu engimmisile obethe ufuna ukufaka u20k. Ngathi ngcono uma sesiya ngasekupheleni ngomhla ko1 2 3 month end ngoba uzodemotivate abantu. Tamara cela usicheckela mfowethu ukuthi malini esikhona usiyashaya u10 bafowethu manje la sesiyahamba sizoqhubeka kusasa umkhankaso mfowethu sizobona ukuthi kuma kanjani. Cela usiconfirm imali esikhona. Malini? 17,975. Bafethu asenzeni u20 masiyala. Asenzeni u20 Bona siyakhuphuka mase ngikhulumele umyezi Hayi khuphuka ngempela. uyabona ukuthi mina ngifike nesibusiso esingakanani Webhuti omdala phela ubungeke uthinteke if ubungeza ukufika nesibusiso futhi ke sisazoba sikhulu isibusiso ngoba umsebenzi usemningi bafowethu usemningi umsebenzi lezi insuku lezi ezikhona awafikile ama followers kaTamara la ayikafiki insizwa khona izohola kuyale siyazi ukuthi nazo ziready ngomhla wo25 30 kuya komhla ko1 nazo sizoyinika ithuba nami nje ngisaqoqeza ami insizwa ngibuza ukuthi nithule nithini ukuthi konyoka
anizwa ukuthi kuyaliwa lapha. Sikhakhane uma ngabe sezilwe insizwa ngicela ukuthi sizenzele ama special guest khona la kwi publicity kuzonto abakayikhonjwa beyobe bekhona bonke lana sizoyidedela nje zona zodwa la special ngalolo langa lelo. Hayi lungile ake singaxoxa ungeke sixoxe eceleni ukuze kuqhamuke kuyi-surprise kodwa kufanayo bamavava ngisho wengade owena mina kunankinga vele sengiqalile ngugadile kumanje ukuthi wengawazi Mboma ngithembe wena Mboma. Wena Tamara sesisohlela ke njengamanje shuthi ngoba ubhuti omdala umgcina ngokumbona la funa sike sihlele kahle ke ngulethe kuyena straight akubona kuze kungathi mase kumele uyokhozini silethe umuntu angamazi akokabheke mhlawumbe ngamshela nje ku-inbox yakho uTamara okubheke ngibuye ngishela ngikhohle awukazi no wesikhakhane kanti usheli izwe kwa TikTok yazi sekwenzakalayo yamshela kanti ngisuke ngizomgqoka emzimbeni impahla Nami chaza uTamara mavavuna Tamara siya. Wena uTamara echaza kwenzakalani Tamara? Mina ngicela ukubhodla angazi usiko kuyisiphi lesiwombe lesi la ake wathi ukutrenda khona kancane futhi mavava ngase ngayomstokha ke ngafuna ukumbona hawu lengane atinjani lengane atinjani lengane atinjani ngempela manini chaza phela sekwenzakalani khuluma phela khuluma ngisachaza ukuthi ngangamazi lo muntu ekuthiwa ubhuti mavava ngangifuna ukumbona khuluma ngane kwasekwenzakalani khuluma kwasekwenzakalani Mavava niyazana nalengane ngeke awuvale lo la hayi Ngiyasola la. yebo Mboma yebo Mboma kwasekwenzakalani lonke sifuna mina ngombuzo ukuthi hawu wasiphelela ngiyabona lengane mavava suyigada kangaka uyazi ukuthi ngaphansi kodwa kodwa nani benimbiza ngoba benibona kubalekile ukuthi ngisondele uTamara vele besazi ukuthi ubalekile kodwa Sikhakana ngikwazi ukuvumela lokhu ngesimo sokuthi angikwazi ukuvumela ukusikhakhana uTamara akasezi kuwena bhuti omdala mfethu akasezi Tamara ngizomzonda ngalokho manje yazi ukuthi thina sisaphusha la weTamara abafowethu lana kumele ukuthi bakusupport ngayona yonke indlela saphusha nabafowethu abaningi ngabo basazofika la le ndaba yakho ukuthi angicela ukuthi nje uwenze ivideo lapha uthi cha ubudlala kwazi umbheka ubhuti mavava hayibo bengidlala uyazi ukuthi mavava yazi ngitholani mina ngosiya yazi ukuthi mavava ngisolani ngosiya mhlawumbe nosiya naye ngoba enza lo mkhankaso usebhekile mhlawumbe useqoqa imali yokuyolobola bese ungazosidakela wena lalela Papa G mina Papa G mina ke gadiwe ngezinga eliphezulu asinayo into leyo into kanjalo ayiqiniseke noma ngisamthembi wayesethi ingane ingabisaka kumavava angisamthembi ke manje nosiyake manje labantu abathembisi bobabili angiyazi lento angiyazi lento uthi nakho lokho uTamara kuhle phela ngeke nje kuhle nakho kodwa asiduleni nakho akunomuntu ongizama ukunquma inzipho la ngani umsengilimaza ngoba ngibhizi la noma linyazwa unobhala lo yeah no ngiyezwa Sikhakhana leqhuma eceleni ukuthi mina Sikhakhana kubiko okwami nawe mfethu no Jila
ngoba lento le makuthiwa ngiyalobola komele ukuthi niyazi ukuthi ninabantu enobe nihamba niyokwenza leyo nto leyo. Shuthi ke umuntu yohambe yomemeza kwaThamara ebehlinileke. Ungazosidakela wona siyayeqile manje. Mababa ulungise le ukuthi ingane nake nabhekana indaba yakho nimiswa kanjani? Tamara. Mina uyazi bafowethu weji. Msana ukuthuka nithuswe into eningayibonile nixoxelwa ngayo. Ilindeni into niyibona ukuthi ikhona noma ayikho. Uyabona? Ayi kodwa mavava ayingeke. Wena phela awusangena ngene into social media uzuze ayingeke ayi bafethu ayi. Yabona nje bafethu. Ulandwe yini abafowethu nathi angize la. Bengilandelana ngingekho isidingo. Sikhona isidingo thina bese olunye uhlangothi kodwa ingane namasihlambuluke lithi yake hambe yakubheka uma uthi wena awuhambe ucheck lento weji into efanayo weji mina nawe ubukhale ngentombi zakho uthi intombi zakho ihlala ipostana nami ngengulwise ngalokho ngengulwise nje awuphume kulo muntu wena mababa into efuneka wenze uright mo blockaneni awunqane uvela ucomment oyisa umuntu nje umeyise usanda kungeyisa ngaginqika phansi ezinsukwini uyisa ushaya icomment ucela ungayisho into bezolimaza into eningi mavava hamba manje sekuhlwile ulale kahle bekunqonya inzipho lapho wena Tamara namavava le sengiyabona ukuthi ulengane ikhuluma ize ikhwefa amagwebithi ikupha amahlombe ngithenibeni sengiyayibona ibackup yayo ukuthi kuphi ka manini sikhakhane imene umuntu okubize la bengakakukhulula ibhuti omdala besabheka 20k ukuthi yenza nani no G alokho asikuphazamisa umkhankaso wengane nini udlaleni umkhankaso lento yini no G ukuthi nenza nani ngoba ngicela nikwazi ukuthi akube ukuthi mhlawumbe mina kuphela umuntu enemisabayo ngoba ninovalo kakhulu makuyiwa ngakubantu besimame akaze ngibabona abantu ababuthaka kanje senithuke ngakho bese ngike ngayisho embi noma enhle hayi bafowethu hayi Tamara malini lapho ukuhamba malini Tamara ayifiki 20k namanje bafowethu ukuthi nawe yashasha too much ayashasha umavavai yeah check kodwa faka ngabe uhlangana manje 18,387 malini 18,387 ushoda 1.7 bafowethu asiphushe now 1.7 bese siyawuvala live kube u20 asiphusheni bafowethu nanoma imalini efakwayo ayinawo umbandela noma u10 rand onawo nani asiphusheni ngani zakwethu asiphusheni yeah Sonke sibhaleni upush bese siyakhululeka la basayinquma kahle inzipho lapho futhi isikhakhana ngasuthula kangathi basakulimazile bangitaza yokitaza uTamara ono connection wasendlunkulu akatholela uTamara iposition lapho yokuba unomehlo weingane lapho ya akazi ubizwa ngano lapho endlunkulu akathola iposition uTamara uneyalezi zinhle kabe emphakathini isiqiniseko ngizokhuluma into ezokwenza abantu ngabikho umuntu ozofika lo buthongo kuze abantu bebhekile ngicela uyiyeke awukhuluma sikhakhana mababa ukuthi mina khuluma mababa ukuthi mina ngoba vele lapha emcimbini mhla ka24 begade wena simnikeni uTamara mama VIP amathikithi uzophepha ngoba vele wena obugadile lapha eMathutu Festival buza mnike papa G yamsabele kuthela weji Thaku wena mavava uTamara uzobe hamba nobani emcimbi ngizokuphendula nje uTamara mavava uzobe nobani lo mcimbi weMathutu Festival uzobe hamba nobani uTamara umcimbi uzobe hamba nomavava
account ikhona account bafethu. Tamara uzazi ukuthi ke 24 amathikithi akho ngizokusendela wona ama VIP amabili. Vele bava wadinga vele lapha kuma Chief Festival cha imboma security bakwethu ezobe igada umcimbi. Suthi Tamara uphephile ndoda. 24 May. Asho futhi uthi ucabanga ngolalaphi. Wesikhakhana uzolala